uthi thonono thonono awu azangishaya mandi thonono thonono awu azangishaya mandi awu azangishaya mandi awu azangishaya mandi awu azangishaya mandi uthi thonono thonono awu thonono thonono azangishaya mandi thonono thonono awu thonono thonono azangishaya mandi thonono thonono awu azangishaya mandi thonono thonono awu thonono thonono azangishaya mandi thonono thonono awu azangishaya mandi thonono thonono awu ayihange shala mandi thonono thonono awu thonono thonono ayangishala mandi awu angiyazi le ngoma ngiqeda kuyibona manje 1 minute ago ibizwa yenye inkunzi ngathi basevasithi thizeni bahleli bavuma ingoma laphana angazi nokuthathina ama lyrics kodwa ngizwile ukuthi kuthiwa thonono thonono ayangishaya mandiya noma ayangishaya mandi angazi ithini kodwa nje ilapha wena inkunzi yami ngathi uyayazi ithini hayi ngizoza masita oh shengo uthenga ukudla namhlanje kwangcono akusimi ayangishaya mandi iyona leyo ishaya isho kanjena ithi thonono thonono noma ithini thonono thonono awu ayangishaya mandiya seyicula mfuthu ngiyazi ithini ibikuvumela yenkabi wazelanga ithi thonono thono oh thono thono thonono thonono thono awu thono thono ayamandi awu ayikhandela ingoma bafana bami hawu ngobani bona laba bakhande ingoma emnandi kangaka ngiyasho ukuthi ithi thonono thonono awu ma ovuma uthini uthi awu ayangishayela mandi thonono thonono awu thonono thonono ayangishaya mandi hayi namhlanje bafethu ngifuna ukudlala game ngifuna nje nina nizothenga imoto ngifuna ukuphuma nama application awu5 engizoba applyela abazongithemba nje namhlanje ukuthi ngiba applyele nibuza imibuzo mayelana nemoto ofuna ukwazi ongekho sure akabuze nempendulo zonke but nje umuhola 7.5 usebenza woza si-applyele imoto angidingi imali eningi wahola nje 7.5 ngiyakwazi uku-applyela imoto excuse me awu thonono thonono awu thonono thonono ayangishaya mandi thonono thonono awu thonono thonono ayangishaya mandi thonono thonono awu
uma incane phela imali shuthi woza kuzo apply imoto. Yazi uNkulunkulu kumele angifundise ukuthi ngazi ukuthi lesi isibuko siyasetshenziswa uma udrive. Mele uzoyibiza kuba ngudlengo. Mfana izobishawa yimi. Anithamazi nobhuti. Anithamazi nobhuti wenkosi. Anguboni mfana wami awanduwe. Ngifollow back. If you want to buy a car, which documents are required? Uma uyisebenza wena, self-employed, you need to send me 6 months bank statement. Kube ID, a license. Kodwa uma usebenza, you need to send me 3 months bank statement, 3 months pay slip, ID, ne license. Simple. All I'm phone to bro, I need a car, I'm earning 12k. Very fine, Fethu. Tata number I'm on my bio. Tia number yaka on my bio. On text the documents how. On romela 3 months bank statement. On romela 3 months pay slip. Li ID, li license. Yeah, khuna number yaka ki kenyeka da ko bio. It is 064. Fast. Re ke bona ka di documents how. No so. Hi mahlatsi. Onion ring ugcine ukwazi kuyimpintsha bakunikeza ugcina. Awu ngathi ngichithile mlonto eshbot. Kushoda kancane ngiqualify mina ngila ku 6.5. Awuzama ukuphusha. If u blacklisted manje ungenza njani? You need to buy cash ma u blacklisted. Ayikho enye indlela ongenza ngayo beside cash. Ngicela nami ungifollow kade ngangicela. How put something angikufollow. How ngirong. Nangu baby bafethu. Uyada liphupho. Wow. Ubusisuthu wami nazungu. Thank you so much. Galika. Yeah, udinga nje ukhola 7.5 guys ukuze uqualify le moto. Ngicela ubona ama documents. Ngifuna nje abantu abazothemba uzungu namhlanje abathi sifuna ukudayisela uzungu imoto. You need a car. You earn 7.5. Inamba kuyibhayo. Asende manje ama documents akho. Ngi-apply. Ejite ebudadi ngiyakwazi ukukusiza noma ungenayo license. Yeah. Enye into nje mnandi ngiyakwazi ukukusiza noma ungenayo license. Enye into futhi ebalekile is you don't have to pay this month. You can pay after 2 months ngenyanga yesithathu. Yabo nje umthatha imoto manje ungaze ukhokhe ngoJanuary. Uzoyifaka ngani petrol? Uzoyifaka ngani petrol? What you mean uzoyifaka ngani petrol? Imoto iphuma no full tank la kimi. Mahala. Iphuma no full tank. Bafo. Okay mfo. Irekufe ka lunch bro cause alright, khawuna flop njaka, khawuna flop ke tla bona ka wena. Tsia number tsaka ko bio ke tla bona ka di documents tsa hao ka lunch ya hao. Akubandla petepen. No, bekubanda but akusabandi. But akushisi. Hey, indlala abantu abami, ningamind. Thonono. Awu. Thonono. Ayangishaya manje. Thonono. Indlala ukukhathala. Awu. Ususifunde nini isizotho? Neke napitori jo. Neke napitori since khale man. Mara ke thomile ho yoruta isizotho ka 2016. So ka Simphali. Wayaka ka Simphali ka Setswana. Ha ke bua isizotho ke bua Pitori. Ke di bua tsa tsotlhe le Sesotho le Sepedi le Selobedi. Le Setswana. Tsotlhe. Yeah, mara in fact ke bua Pitori. Thonono. Awu. Thonono. Awu thando. Ayangishaya mande. Ntswara.
fast usibuwa ekarikhale usitsiba khale ke sitsiba mos ke sithomile ka 2016 ke na le how many years ke bua Setswana let's to respect awu jo ke na le 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ke na le over 10 years ke bua Setswana yazi lemnandi lika Thonono kahle kahle yini nama ngilazi ngutshele kodwa nje Land Cruiser thing yes kina li 9 years yeah kodwa lengoma eculayo uyayazi ukuthi eculwa uma kwenze njani angazi ngani ngiyasho ukuthi ngiyifunde a minute ago ngiyibone la ivunywa zinsizwa lapha ngayithanda ngiyaqala nokuyizwa angawazi nje ama lyrics akhona kodwa nje thonono awu thonono ayangishaya mandi ngiyifuna eforce yami njani inhlanzi yo kube ngiyoke ngiphinde ngike ngayisho le wena aya esihle angikaze ngilwenze Nkosi yami icula makwenze njani angazi akasho lo the uyazi ukuthi icula makwenze njani icula mayibiziwe Nkosi yami sawubona crash intombi nengicrasha ningifunani funa ntoni kum do you drink no lo the icula makwenze njani akasho phethe ingoma icula makwenze njani naba self employed uma nje noma thu drive Uber noma thu njani kodwa uma ufuna nje imoto uwenza noma 15,000 ngenyanga ngizokusiza khona lo beseveza izinto ezingavezwa ayangishaya mandi awuwedwa ujwayeleke ngathi awukho right ngihlale ngingedwa ngaqala icontent ngingedwa neqonda ukuthini suke ekukhumbula umama wakwakho kodwa ungeke ukwazi ukumbona ngoba uxina umsebenzi mfethu very emotional same time oh shit it makes sense thonono athi yena awu aphinda athi thonono bese uthi ayangishala mandi okay mfethu thonono awu thonono ayangishaya mandi it only makes sense mfethu ngiyabonga hawu khawuthethe isiXhosa Zondi ufuna ukuva uba uyakwazi usithetha na ndakwazi usithetha isiXhosa Dawuthetha nithini mfondini lokho zapha sithethe wena ndibuza imibuzo ndakuphendula unye kaloku ndaxoka ubhuti usekhaya sawubona bengicela ungifollow back awungena nje la endlini phela usile wena ngani manje khona lama video akho ukhala ngolondi awusho wakwenzani la mntwana sicela uze noshaya ngetofu hamba nomfuna page lakho ushaya ngibhizi la dayisimoto ubheba ukuthi usamuza usekhaya awu nangi lapha e-office lakho ushaya hi Mr. God bless you thank you so much Bishop VJ appreciated thonono awu thonono ayangishaya mandi ungenaphi nabheka uhlanganaphi wena ke bheka ungenaphi lapho uthi yini ecasulayo angani into ecasulayo ukuthi niyakwazi ukuzongibuza ukuthi uphushenga but anikishenge niyobuza uSophuzo shuthi ngixhaphaza mina manifuna ushenge mfuneni kwi page lakhe ene bheka nezokungilawula mina
anizokungilawula ngepage lami elami leli page okumhlulayo ukuthi eze kimi umezela kimi akahambe hawu thonono awu ayangishaya manje and vele why exactly I understand why betinizombuza epage lami nilazi la I would understand if niyakwenza nakuye nihambe kuweni feni imbuzo uphuzungu sabathe uyakhuluma uphuzungu njengoba nibengesicefe nje la kimi uphushe hambani nakuye ke nifeni imbuzo uphuzungu I would understand that truth nixhaphaza mina ngoba kuya nini feni ithi uphuzungu futhi umuntu omele ahlale ephendula nje umbuzo ukuthi uphushe imina ngobani ibani fair yini mina ahlale kuphazamiswa mina yena engaphazamiswa ayiphazanyiswe konke ayiphazamiswe yonke umuntu lapho ke ngeke ngimind ngiphendulile inkinga nichaphaza mina niyena nemiyeka ixoxele mina mangixoxela ngifuna ungiphazamisa never xola lokho bhuti bese ngafuna ukukhathaza siyombuza kuba uphi phaka kwephesha i right kanjalo wencebesha nangixhaphaza ahleni icontsumbuzo namanga nimbuzi hawu namanga ayangishaya manje bayakubuza nakwewezungu sengeke ngabona hayi ayikho lonto hayi njengakimi mhlambe kuye kuzobuza 4 kubuze 5 kimi 1 minute kubuza 15 shothi kahle nga live nje awuthuli nisekapi nina none give mina ayangishaya manje hawu thonono awu thonono ayangishaya manje thonono awu isixhosa sakho bhuti sendenelise waze wasikhuluma bo wena sithetha gqithi kaloku andisibhudi fundini ndasithetha ndasiqhawula ndasikezula ndasiraramla ndasirontontoza kaloku thathi isixhosa ngoku athi thonono and uyasithetha sana wechini cinga ndenza ntoni apha yasingxolisa qha efondini phuma kum alibanda ngxola lapha sikukhonzile wezungu namanga niyangifuna yani niyangifuna ngiyadlala yakho nje budlala ukukhuluma ngomphokonqo yes a South African indeed if you can speak at least 2 languages you are the best I speak English I speak Zulu I speak Setswana I speak Sepedi I speak Sesotho I speak Xhosa I speak Slobedi, a bit of Shona here and there, and I'm still learning how to speak Shona. I speak Afrikaans, but I'm not fluent, so that's why I don't like speaking it. So I speak 9 languages. Monday, hi, Maya sikufuna. Namanga niyangifuna. Nesixhosa sakhe singejwayelekile. Ya angesikhulume nje ngesikhuluma makubiza ubani uthenga uchwepheshe wesixhosa andikhumbuli ndisithi ndinguchwepheshe wesixhosa mina ndithenda sithetha qha ayangishaya manje thonono awu
thonono ayangishaya mande. Angisemdala nje ungifanisa nelast born. Sithi sawubona ka Trump. Hawu lapho Nkosi yami. Hawu ezweni lembujiso. Ngelingenankululeko bakithi uNkulunkulu anigcine abantu abami. Hawu. Sanibingelela nathi lapho. Ngaze ngagula. Uyavuna. Ngakutshela ngathi le mina izozana ku. Uyavuna. Yabona lokho kutshalile uyavuna. Bayakuqala. Bangisukela. Ayangishaya lamande. Thonono awu. Thonono ayangishaya mande. Thonono awu. You earn 7,000 angithi. You earn 7,000 angithi. Woza ngudayisela imoto. 26 gross. Yeah, you can. Nansi khona. Oof, it's 249, which means it's a installment of 5,000 per month. Siyabuya sothenga imoto. Aniphuthume nizothenga imoto please. Ntoni Mfondini? Uhagi steady kanje? Wezonza ntoni ngakho? Imoto yami phela le. Ungena phi? Uyiclean uqeda lapha ufutha nangesifutho lapha. Ngeke le colony yakho bese ngekhaya mina. Ezu. Ngeke ngenze leyo nto nokho. Phansi konyawo lwendlovu. Elikaka funde. Qhwabunyi. Hawu thono. Nangu lethu. Yazi ngiyajabula mangibona. Why uthuli eku level 25? Why lube elevated ka u2? Thuli was supposed to be on level 26. Doesn't make sense. Cause wa elevator ka u2. Wafika ngathi wayenami. Oh no, makes sense. Wa elevator ka u2. Yeah. Thonono awu. Thonono ayangishaya mandi. Ungena phi kalokhu babalwa? Oyini? Hayi khandiyeke Mfondini. Khophume kum. Khophu. Hey khandiyeke sana man. There's nothing I love more than hearing a Xhosa woman saying, an old Xhosa woman, oh yini sana lwami. Ah man, shit. It sounds so golden. It's so pure, man. It has so much in it. It holds so much power and love and sensitivity in it. Like, oh, yini sana. Like, I feel you. I feel for you. I sense for you. Like, it's giving a vibe of you are a you are a priority, man. I care. Oh, yini sana lwami. Man. I don't wanna lie. Wentambende thatha inamba yami kwibhayo ngisendela ama documents akho mfethu, ama bank statement, ama payslip, i-ID ne license. Ngizokucheckela ukuthi uyakwazi ukuqualify. Oh yini sana lwami. Amanzini bhuti wasemzini. Nithandaze lapha ngikho right ngiphethwe into engayazi. Hawu mntakwethu uphephisa mama. Sizakubeka mina nje personal ngizakubeka emkhulekweni. Ngabani sibongo. Mamsomi. Hawu bakithi, hawu nomndayi phephisa. Maduna sawubona. Hello best friend. Hawu nanga office lakhe. Sabona ezo mall. Hawu thonono awu. Thonono ayangishaya mande. Thonono awu. Thonono ayangishaya mande. Ha. Lengoma ijule kakhulu. Thonono
wezum kunenye iCX50 SUV ngithanda ukufa. Theni uyayifuna yini na? Uma uyifuna uzungumuntu ongamethemba. Kabuza lamfo karaf seshaye juwet. Awu thonono awu thonono ayangishaya mandi. Thonono awu. Upset yeah thonono awu. Thonono ayangishaya. Yeah, thonono awu. So it's 3 months bank statement, 3 months pay slip, ID, and a driver's license. Even if you don't have a driver's license, ngabe mina ngiyakwazi ukudesela imoto. Ngiyakwazi ukudesela imoto even if you don't have a driver's license. Hey, thonono. Thonono. Absesho njalo. Ngithi mina thonono awu. Thonono aya shaya mande. Awu thonono awu. Thonono aya ngishaya mande. I don't wanna play. Sungxolo zomphambanisa. Niphambanisa bani ngoku? Kodwa nawe ubuye umkhumbule angihlanye phela mina ekhanda. Lungisa ikhanda kuMonday namhlanje. Vele ikhona igameko ezithize ezenzakalile. So ngizobona. Ngizobona ndenza njani. Ngizobona zikhona igameko engizikhumbulayo evikini nange weekend. Ay namanje dahlanyayo mina. Ngikuthanda lenkondlo yakhe ethi gabi. Ntombi engazalanga. Yangithinta le awubakethi. Hayi njani ngicela ungisize. Ngisebenza kwecompany yamaJogo and Brothers Financial Solution Clearance. Uyandiswa Nkosi yami ngiyafisa mntakwethu yezo but sengavalwa va. Abantu bayenza ngangisiza abantu ababefuna lento oyifunayo. Basema call center. So people tried scamming people through my name. So emsebenzini kwathiwa nje ngisakwenzi. Ngisabasendile. Ala ningiphi number noma ala ningifollow back so that ngizokwazi ukuxhumana nani kwinkondlo. That's what I was asking even earlier on. I think yesterday ukuthi mawuthi ufuna ukuxhumana nami ngenkondlo like senzani sixhumana kanjani. Awu thonono awu thonono ayangishaya man. Nakusesiwona phela ucula. Awu thonono awu thonono ayangishaya. Oh thonono oh thonono awu thonono ayangishaya mandi. Thonono phezulu futhi. Thonono awu thonono ayangishaya mandi. Akuwona ukhibe ngicula ngakho. Thonono awu thonono ay naba. Kanti bengicula kanjani? Ha wengane bengicula ngithini kanti? We thonono ayangishaya mandi. Thonono awu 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 thonono ayangishaya mandi.
Thonono thonono awu thonono thonono ayangishaya mandi awube ngengihlulo yobucula mina nihlekani ninyanyise nihlekani sabona uMavuso fowethu uthi ayangishaya mandi thonono thonono awu thonono thonono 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 ayangishaya mandi ay sawubona mehlo bafethu phela ngifuna nithenge nezimoto please nithenge nezimoto please cela nithenge nezimoto please niyajola soke sibone kuzophelelaphi nikaxene hey ngathi wamgaxa forever sobona niyajola niyachitha futhi unyanyisa hawu shisa nje kusekuseni niyajola liphuma nje ilanga senicabanga umjolo ika aningaqhuzuka la niyakhona niwe oyedwa phuma izinyo uqobe nalezo inwele zakho wena mfana ngehefuthi yini lento lena nenohe ngiyibhongcule zonke buka nje buka sis seni kanje azijola ngiyababona nje bakhathele I need a July pay slip. Yeah, Rasta. A July pay slip. So no. How? Hey, Grand Professor.